What if kumfazi wakhe yavuka but kuye ayivuki? Hey, angazi ke mhlawumbe ngenzeka cause abakwazi ukuthi bangaba nezingane eziwu2 ekubeni akachami ngisho ukuchama. Or maybe you guys don't have feelings for each other. Yeah, so you've never seen him coming, like I've never seen him achama. No, akazi kwenzeka. Kuyenza kwesinye isikhathi. Mara lo uyachamisa kakhulu. Nawe uyamchamisa? Yeah. Niyachamisana. Si right nalo munye and shame ubest. Yeah. Maybe you guys don't have feelings for each other. Niyaforsa maybe wena uthola imali kuye. And then that's why we right. Uthola imali kuye. Yeah, uyanginika imali yonke into nje right ingakho ngihleli. So that's why uhleli. Yeah. So mahamba la bayokuchamisa. Vele ngoba ngilindi Uber ngiyakhona. Serious? Yeah. Wena uyilegend muzi. Ayi ngizothini ngoba umuntu wami ngithi ngiyamthanda esenginaye for 2 years akangenzi lutho kusho ukuthi kufana nokuthi angazi ngingalinganisa kahle le ndlela yenzani kula 2 years umuntu wait wena bozofuna umshada angakuchamisa. Yeah, ubelebelethi sizohamba sekodokotela siyilungise lento le ngoba khona nomuntu dokotela esake sayakuyena kwabe ngazi ukuthi iba right for a month emva kalokho hayi. So wena ufuna ushada lo muntu lo because unemali. Wongashade lo okuchamisayo. Lo ngichamisayo no partner wakhe nathina nesisebenza ukuchamisana kuphela. Yeah. Kahle kubalulekile kanjani ukuchamisana? Kubalekile because ngiyafika kuvuthondaba ngizizwe nami ukuthi ngiright. Yeah. Uvuthondaba kukude kakhulu. Akufiki noma ubani. Okay. Ayisiswami. Ethi mina ngikudedela. Yeah. And before ngikudedela lo igama lakho bani lo ocamisana naye? Thabiso. Uthabiso wena naye nidla nesweet ngeplastic? No. Sishaya nje isikuni. Sokuthi wena uyithanda kanjalo. Yeah, imnandi kanjalo.